masulu ayamandla akayuwehlula lutho umprofetu xaba ophiwa masulu ayamandla ayakahluleki Njengoba silambukeli sesikhona eMngeni Center office number 32 second floor nandi office lika Dr X eduze neMpumelelo Security Center asambe sikuthathe sikubeke nantiya uzibonela. Uyabona ke mbukeli manje isiZulu sithi zigawule zabekwa. Mina ngithi uDr X unenzele wayiletha eThekwini iwasho siphakathi eoffice la ezobe esiza khona abantu njengoba nawe ubona nazi ihlalo la ozobe uhleli khona ulindile uma uze kwa1 uzothi mawungena nje uzothenga iwasho nawe uyabona la ngempela ngemva kwami ukuthi kunjani akhona ama product azokusiza inhlobo ngeinhlobo ezihlukahlukene uzobe uhleli nje ulindile la ngaphakathi uzofuna usizo uzofuna insebenzo ezizokugilela izimanga njengoba wazi ukuthi umprofeti uNogwajagesi umenzi wezinto zenzeke nezinsebenzo zakhe azishayi eceleni zizokusiza uyazibonela nje nawe icounter le la ngempela ozobe umikhona ekhona ke ubaba uShenge ekusiza ekunika noma kanjani isiwasho osifunayo esilingene namandla akho ngoba ziyashiyashiyana ayakahluleka ubaba. Ngiyakubingelela nonke lapho emakhaya mbukeli wami. I'm greeting you all at home. Kuzo zonke izindawo. All over the places. Emhlabeni wonke. All over the world. Nangu umprofeti uDr X. Here's the prophet Dr X. Othonyiwe. Who's been sent. Ophakamisa abantu. Who helps people. Ngize kuwe. I'm here to you. Yazi ukuthi. Know that. Wavala umuntu. Somebody closes. Uyovula umuntu. Somebody will also open. uNkulunkulu uthumela umuntu. God tells somebody to ngaphakathi kwabantu inside the people ukuthi asize abantu so that he can help people. Umprofeti ke lo osebenza ngobizo. The prophet is working with on transgression luka moya of the calling. Nasi saziso mbukeli wami. Here's a saying esihamba phambili that goes forward. Ngazisa bonke abantu. I'm telling all people. Ngifuna abantu abathi izinto zethu ivalekile. I want all people who says things are not. Ngifuna abantu abathi mina nginesiphiwo kodwa asicaci sivaliwe. I want all people with gift and say that they don't see their gifts. You can be a priest. Ungaba umthandazi. You can be a ungaba usebenza ngani ngokweAfrika. You can be a workful prayer. Ngiyakumema. I ask you ngalomzuzu this minute ngomhla ka 10 on the 10th 10 May. Ngibiza bonke abantu lapha olwandle. I'm asking all people to go to the sea. Mhla ka 10 on May. the 10th May. Ngo 10 ekseni. 10 o'clock in the morning. Ngizobe sengikhona olwandle. I'll be there at the sea. Ngizobe ngiphakamisa iphiwo zabantu. I'll be helping people. Njengamanje awusaphuphi. Right now you don't dream anymore. Uma ulele. When you are sleeping. Isidalwa sakhe, idalwa zakho. Your ancestors. Ayisasondeli kuwe. They don't come to you anymore. Ngithi ngizophakamisa abantu. I'm here to help abavalwa. Those who have been closed. Ngizovula inhlanhla yakho. I'm going to open up your luggage. Ikhona imfihlakalo. There is a secret esolwandle. that is in the sea. Ikhona imfihlakalo kamoya. There is a secret of engifuna ukukudibanisa naye. that I want to meet you. Ngifuna kuvuleke inhlanhla yakho. I want the luggage to ngifuna kuvuleke imali yakho. I want the money to open. Ngifuna kuvuleke izinto zakho. I want things to open up. Ngifuna kuvuleke isipho sakho. I want your gift to open. Wena ozobe khona.
the one that is going to be there, ngicela ungithengele ikhandlela elibomvu please buy a red candle. ngiyolubusisa khona lapha I'll be ngasolwandle blessing it at the sea. ebese ungiphathela imbewu yakho And then you have your seed. ngifuna abantu I want people abathi sifuna kukhanya izinto that I want them to get sifuna light. ukuphakama They want to get risen up sifuna izinto zethu ziphakame so that their things can ngizobe open up. ngifaka abantu I'll be putting sick people ngibageza lapha ngasolwandle at the sea ngibahlambulula so that we cleanse them. ngizoyikhipha lento I will take it out abakufake yona that they put in ngo-10 you. ekuseni At 10 o'clock in the ngicela morning. ungiphathele imbewu I yakho want you to have your seed ka-800 rand of 800 bese rand. uphatha ishumi Then you have your 1 rand elimhlophe that is white. ngizawuhamba ngicele ngalo I will be asking lelo with it. shumi lizokusala khona Your lapha 1 rand ngasolwandle will be inside the ngithi seed. izinto I zizokwenzeka say things will happen. kuzovuleka amaphupho wakho Things will open up. kuzovuleka inhlanhla yakho Your luckies will open up. kudala ngibafaka abantu olwandle I've been people many times. kunabantu abaningi There are many people. izinto zabo kade zimnyama The things are in the darkness. ngabasa olwandle Before going to the kwavuleka izinto things open up. nginobufakazi la enqabeni I've got a witness. kunabantu abagibela iy'moto There are namhlanje people who are driving. cars. kunabantu abasebenzayo There are namhlanje people who are working today. kunabantu abanamabhizinisi They've namhlanje got people that businesses engabathatha today, ngabasa that olwandle I took them to the ngithi sea. ngomhla ka-10 May On the 10th bantu of May, basethekwini people in Durban, Joburg Johannesburg, Mpumalanga Mpumalanga, umhlaba wonke all over the fona world. njengamanje Phone right now. fona njengamanje Phone right fona now. njengamanje Phone right naka now. amafoni ehla Here are the phones. lapho ngizobe ngingathathi imali I won't be taking money. angithathi imbewu lapho I won't be taking the seed. naka ama-akhawunti Here are the account ngiphathele numbers. isliphu You bring your slip. naka ama-akhawunti ehla enyuka Here are your account numbers on gcina the isliphu screen. sakho njengamanje You bring your slip. ngicela ukuthi usheshe uphuthume Please come, hurry up. shesha uphuthume Hurry up. lapho olwandle There by the ngizobe sea. ngingathathi iminikelo I won't be taking ngizobe anything. ngingathathi imbewu I will not be taking the Phone seed. njengamanje. Phone right now. wena ofuna olwandle The one who wants to wena come. ofuna ngiyokuvula The one who wants to get ngivule your inhlanhla things. yakho So that I open up your ngivule luckies. amaphupho wakho So that I can open up your ngithi dreams. mina I'm saying wena olapha egolden the one egolden ngaphethelo in ungabe Johannesburg, usempumalanga whether you're in Mpumalanga, ikhona ibhasi ehlelwayo there is a bus that has been prepared ezawuphuma khona la that is going to leave 650 rand 650 rand. 650 rand 650 rand. i-return Return. i-return Return. 650 rand 650 uma rand. ufisa ukuphuma ngebhasi When you want to wish to go with iyophuma the bus, ngolwesihlanu it is ntambama going to leave on Friday. izibuye ngomgqibelo It is going to ntambama come back on ngithi Saturday. fona njengamanje Phone right now. wena osegoli The one in Soweto, ungabe Johannesburg, usepretoria Pretoria, iGauteng yonke Gauteng, namaphethelo all over. fona njengamanje ufuna Phone ulwazi right now. 650 rand 650 rand. i-return Return. ngithi mina I'm saying zizokwenzeka izinto things will happen. ngizokuthatha ngikufake I'll phansi take you egagasini and put you in the sea, phakathi egagasini olwandle right inside the sea. ngikufake emanzini I'll put you in the water. ngizoyikhipha lento I'll take out all eyafakwa kuwe that was put in noma you, eyafakwa ekhaya whether it was put at home, imsamo yobumnyama things of darkness. ngizoyibulala lapha I'm going ethekwini to kill it in abaphuma Durban. abantu ethekwini People namaphethelo come out. to wena ofuna Durban. ukuyolwandle The one who wants to go to ofuna Durban. ukuhamba nomprofethi You want to go with the Fona prophet. njengamanje. Phone right Uzovuleka now. inhlanhla yakho. Phone right now so that your things can kanti open. nina lapho You there. ngiyanazisa nonke lapho I'm telling you right now. ngomhla ka-3 On May the 3rd May, ngiza lapha eMelo I'm coming to Emelo, Kasim Park Hall Kasim Park Hall. mhla ka-3 May On the 3rd ngiza of lapha May, eMelo I'm coming to Kasim Emelo, Park Hall Kasim Park Hall. inkonzo yokubhidlizwa kwemsamo yobumnyama It's a church service to break Cela out the uphathe darkness. umhlabathi Bring your uphathe soil. umquba wasekhaya Bring your soil phathe at home. i-CV yakho Bring your CV. njengamanje unengane Right now you've got a idla child idakamizwa taking drugs. phathe iy'mpahla zayo Bring these clothes. ngithi lapho ngizobe ngi-anointa abantu ngamafutha I'll be anointing people with the oil. ngomhla ka-31 May On the 31st bantu of May, base-Volkrust Fall Crust edrobheni phakathi in town. ngiza lapho e-town hall I'll be coming to town hall. Volkrust town hall Fall Crust town hall. abaphuma abantu lapha All of e-Volkrust you come to call. umprofethi uzobe ethandazela The prophet will be zonke praying. lezi ndawo All those places, zizokwenzeka izinto things will be kanti happening. wena oza lapha ethekwini Those that is coming to ngizokuphathela Durban, ngisho iziwasho I'll be bringing all engizobe the- ngikuphathele sona I'll be bringing- ozohamba usiphethe that you will be ngithi-ke taking. njalo
all the Uma ufuna time. ukubona umprofeti, You want to see the prophet. uyambona ngoLesine one You on see him on one. Thursday, Uyambona ngoMgqibelo one on one. You see him on Saturday, Uyambona one on one. ngeSonto one on one. Sunday, one on one. Ukubona umprofeti, To see the prophet, uzohlala naye phansi. you come and sit with him Akuhlahlube umprofeti. so that he can check you. 500 rand It's kuphela. 500 rand. Wena ngabe use Cape Town, Whether you're in Cape all Town, over South Africa. all over South Africa, Fona njengamanje. phone right now. Phatha ingubo yokulala. Bring your blanket. Sinayo indawo yokulala. We've got a place where to Iwasho sleep. siyakuphosela. We bring you all the cleansing Wena material. usekudeni. You that you are far, Fona njengamanje. phone right now. Iziwasho siyakuphosela. The cleansing materials will be posted Every to you. Sunday. Every Sunday. Siyakhonza kuleli bandla. We are praying every Sunday. Siyadumisa. We are praying every Sunday. Siyathandazela. We are praising. Ela bonke abagulayo, All those who are sick, abanezinkinga, all those got aphuthume problems, khona njengamanje. please hurry up right Ngithi now. nafona njengamanje. Phone right now. Ngomhla ka-10. On the Ngomhla 10th, ka-10. Zobe zenzeka eDurban. things will be happening Olwandle. at the Durban Zobe Sea. ngigeza abantu. Will be pleasing Fona people. njengamanje. Phone right Fona now. njengamanje. Phone right now. Ngizokuphakamisa inhlanhla yakho. I'll be helping you to raise up your Ngizovula hand. izinto I'll be zakho. opening up things. Ngizokuphakamisa. I'll be raising Kanti you bantu up. baseDurban People on Durban, livuliwe i-office. the office is open. Phethe yonke insebenzo That has got all kaProfeti. the material. Lapha ngaseDurban station. Durban Station. Fona njengamanje. Phone right Nanka now. amafoni. Here are the phone Afonele numbers. njengamanje. Phone right Wena now. ulapha ngaseThekwini. You that in Durban, Ufune ulwazi you know, look for lokuthola the Lord. ama-product kaMprofeti. Look for the product of the prophet. uNkulunkulu anibuse njalo. God bless you. Inkosi mayinibusisa. God bless you. Ngiyathanda kakhulu. I love you all. Asidibane mhla ka-10. Let us meet on the Lapho 10th olwandle. at the sea Sidibane khona Let us ngizokugeza. meet there. Ngizokuwasha. so that I can cleanse Ngiyathanda you. kakhulu. I love you all. Inkosi inibusise. God bless God you. bless you. Sesifike eqinisweni We're here to see the truth ukuthi sithole iqiniso. so that we can see the truth, Sithole ukuphila. so that we can find life. Ngaphandle kweqiniso Ka ntle le nnete, angeke siphumelele. re ka se tswelle pele. Baningi abantu namhlanje abangaphumeleli. Batho ba bangata ba ba sa phomelleng, Izinto zabo azilungi. dintho tsa bona ha di loke. Ngani ngenxa yokuthi Ka khona lebaka- abantu abahamba emhlabeni namaqiniso hobane batho ba tsamaile ka nnete, baze bawongena eboxini. ba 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 kena lebitleng. Ene angeke ulikhulume iqiniso ungekho kulo. You cannot tell the truth when you're not. Nixole ngikhulume kakhulu emini I spoke a lot during the day. and then ivoice yami ayikho esimene esikahle My ngimemeze voice is kakhulu. not okay. Iqiniso The truth. ngifuna ukuthi uzwe kahle, I want you to listen carefully. uvule izindlebe Open up your ears, ngoba iqiniso liyamkhulula umuntu because the truth relieves a person. kodwa amanga adala ikhesi Lies makes a curse. isiqalekiso. A curse. Baningi abantu abama epulpit Batho ba bangata ba ema pulpit, ukuxoka baxoke ba bua maka. akhulume umuntu Motho a bue, akhulume impilo angayiphili. a bue bophelo ba sa bopheleng. Angilahla unembeza mangila A ke lahle ke dihlong, ngaphuma emanyaleni ke tswile mathateng. ngiyawazi amanyala Ke a tseba mathata. nkaniwe futhi kunonkosikazi I'm married, I have a wife. usekhaya She's at home. angijoli futhi I don't date as well. angihambi noma ikuphi Ha ke tsamaye kae kapa kae, angilali noma ikuphi ha ke robale kae kapa kae. angikhulumi noma Ha yini ke bue jwang kapa jwang. ngesaba ophezulu. Ke tshaba Modimo. Kwafika isikhathi Ho fihlile nako. la inkosi kuyenzeka ulihambe lolu hambo Ho etseha hore o tsamaye uhlabelele o hlabelle, wenze yonke into o etse dintho kaofela. kodwa ubuphila impilo yamanyala O bophela bophelo ba maka. kunemkhutshanyana Ho sena motho uyahlabelela. wa hlabella. Abantu bayaya emsamo bashisa impepho Batho ba ya altar, bayoguqa emsamo ba o khuba. bathatha imbuzi Ke bakhulume pudi ba bua. kodwa ngaphakathi enhlizweni zabo Ka mahare mo pelong tsa bona, abahlambulukile. aba hlapholoha. Umndeni uyaya emsamo Lapa le ube ngazathi uyathandana ho bo ka re wa baze ba bashisa impepho ba tshisa baye ezweni likamoya ba ya lentsweng la kanti ngaphakathi inhliziyo zabo pelong tsa bona, zehlukene. aba khawane.
kunenzondo, Hona le lehloyo. kunomona, Hona le mona. kunomhawu. Hona le mona. Abantu baya emsamo nezimfihlo. Batho ba ya altare le lefihlo. Angikhulume kini, ningizwe kahle. Le nkutlwe hantle. Kukhona abantu Hona le batho abaze bangene boxini, ba kene mosimeng. bagokwe, Ba kobile. begoqwa namanyala. Ba kobile le ditshila. Lamanyala azosala abambe izingane zabo. Tshila tsa bona di tlo tshwara bana ba. Ngehlisela izono zoyise nonina Ke folosa dintho. phezu kwabantwana. Hodimo ha ba. Baningi abantu abasenkingeni. Batho ba bangata Into zabo zimnyama dintho tsa bona di ngenxa yabazali babo. ka lebaka la batho. Abanye abazazi ibongo Ba bang phakathi ba kwethu. tsebe di difane tsa bona. Hayi sebenza moya. Sebetsa moya. Kunomama bakhona abadala la. Hona le bomme ba. Kunomama bakhona abadala la. Hona le bomme ba baholo. Bahlezi phekwe imfihlo. Ba dutse mo di Bayahlabelela, bayanikela, benza yonke into kodwa baphila ngaphansi kwe-umbrella yamanyala. ba phela ka motlasa umbrella ya maka. Ngikhuluma iqiniso, I'm telling you the into truth. engiyithatha la It's something I'm ngiyithatha ngoba nginikezwe emazulwini. Because I'm- I don't care uyayithatha. ke tsebo. Njoba ngime la Ha ke angilahla unembeza. lahlekile. Njoba ngila Hake- umoya kaJehova Moya Modimo. uphezu kwami Modimo. ungigqobile ukuthi ngikhulume inyani. Ukuthi wena- Iqiniso ngoba linjalo. Nithi linjalo. Liyakulazi iqiniso. Ngithole ithini- Iqiniso liyakunikhulula kodwa manga. Maka. Namhlanje kunabantu abaningi Batho ka tjhe go na le batho ba bangata. okufuze ngabe bakude nempilo. Ka be ba le kgole ka bo. Kumnyama bayindawo. Ho Akho mshado. ha ona lenyalo. Abanye abazazi ibongo zabo. Some don't know their Mama base bangene eboxini. their mothers have seen. Ingane ayifihlela isibongo ukuthi ngewabani. They don't know. Lengane izosala isihlupheka. Isithwele iqala likanina. Tshwere mathata mme. Wemadoda. Banna. Thethani yani Tell the truth. nako makoti ukuthi ninengane ngaphandle. Ba jwetse gore le na le bana ko ntle. Umuntu afihla ingane aze ayogana efihla uhidehide leingane. Motho a fitlhile bana ba bangata. Sebenza moya. Sebetsa moya. Sebenza moya. Sebetsa moya. Sebenza inhlambuluko. Hlapoloho. Inhlambuluko. Hlapoloho. Ngikhuluma ngenhlambuluko. Ke bua ka hlapoloho. Angikhulumi lento engiyenza la angiyifundelanga. I didn't study Angiyanga this. eBible school. I didn't go to the Wongibuze eNazareth kwaShem. asking Njoba ngila nganginothing. I was- Namhlanje ngisomething namhlanje. Today I'm something. Ngake ngalahlwa ngisekhaya. Ngile ngalahlwa Ngalahlwa emndenini. ngalahlwa Oqoshiwe emhlabeni akaqoshiwe madlozini nasemathongeni. Hodimo. Sengiyazi ukuthi bayaqasuka abanye. Ke a tseba ba Ngithi bang ba- mina Ke re nna ohluleliwe emhlabeni wa tlholetsweng nakubo le habo. emazulwini akalahliwe esweni likamoya ulahliwe Awulahliwe. ngizothatha nawe Tlo bua le wena. ngithatha nawe today Talking to you. ngithi mina I'm saying- ngesilungu all things are possible in God. Tho di lokile pele ha Modimo. Ngikuphi namhlanje Ke kae today? ningibona nginjena nje umusa ningibona nginjena nje umusa ningibona umusa kaJehova umusa kaJehova wathatha lapho somandla wangibeka lapho somandla umusa kaJehova awunyakazise oseduze kwakho awunyakazise Shake the awunyakazise person next to you. awunyakazise Shake the person next to you. usungaze uye eboxini uyangena mama nesibongo sengane O kena lefung la hao sa jwetsa ngwana sefane sa hae.
sakho ushiye enganeni. Baningi abantu abahluphekayo lo. Abavinjwe ama secret. Imfihlo. Abanye namanje basabanjwe izimfihlo zokubaba babo. Sebahamba emhlabeni. Lezi imfihlo seyizele inhlupheko. Akakho umuntu ongena gift. Akakho umuntu ongena siphiwo. Inkinga ekhona. Abantu abafuna ukuhlambuluka. Nizoshisa amakhandlela today. Kodwa enhlizweni zenu ninemfihlo. Uyazazi walala ngaphandle usushadile usewuthelwe ngenyongo wayolala phansi kwesihlahla makoti. Nengane oyizela kuyona eyalapha esibongweni la ushadele khona uzela ingane yangaphandle. Uzozongena ebhoksini esweni likamoya uyongena uyofika nephunga esweni likamoya iphunga la ngaphandle uyothi mawuqhamuka sewuhlukene nenyama bayosala abantu bakhulume pheko bhokisi bathi hamba siyangenisa kanti uyesigodini sosizi usazobuya uzopoka ngoba wahamba nezimfihlo. Osodlala igame makadlala igame. Ngikhuluma iqiniso linjalo. Angifuni ngosuku lokugcina uNkulunkulu makufika usuku lami angilahle kuthiwa wama phambi kwabantu awuzange ubatshela iqiniso. Baningi abantu abahluphekayo. Abantu bahlupheka befundile benama degree abathola imisebenzi kanti izimfihlo zabazali. Kuneyingane la engazazi ibongo zabo. Impilo imile. Abanye abathola imshado akunamuzi. Sikhona isiphiwo sivalwe lezi imfihlo zabazali. Amanyala base bayongena ebhoksini abantu uhlatshelelwa amagugu bayongena. Unengane walala nomfazi womuntu wamkhuleliswa. Unecala ngale emathongeni alapho wakhulisa khona umfazi womuntu. Luyeza usuku lakho lokufa. Your days are numbered. Your days are numbered. Your days are numbered. Niti the truth. Iqiniso. The truth is the truth. Masingahlangana la when we meet here sihlangane ngamanga because of lies, siyoboshwe emazulwini. We are going to be kodwa namhlanje abalizwayo lolu iqiniso bazobamba amakhandlela behlanjululiwe ngoba ikhandlela mawulibamba likhanya kumele liyokhanya nasezweni likamoya ngoba sewuhlambulukile. because you are cleansed. Ithi ingoma kaBaba. The song says of la ngizalwa khona eNazareth. Born. Ngiphe ongiphe Baba, ongiphe Baba isindlebeke. Iswi la koge
lapha ePitritif Ha ke le ko Piet Retief, ufike umama osekhulile ho fihlile mme o hodileng. uthi lo mama estadium kuyi-1 on 1 The mother uthi says, baba umprofeti Baba Mprofeti, kumnyama it's dark. ney'ngane zami kumnyama Even my children, zifundile kumnyama they are educated and it's still dark. uthi umoya kimi angimbuze The spirit said I must ngithi ask. mama ungwakabani I said, who are you? angisazi isibongo I sami don't know my surname. bonke aba nethemba elinjalo bayazihlambulula impela bayalahla izulu abantu bayageza ngamanzi abafuna ukugeza iqiniso baklini kodwa bagezile ngaphakathi enhlizweni They don't want to cleanse their heart. baklina abantu bahle bayacwebezela abantu clean and they are bafake nice. baphethe izinto bagqoke izinto ezidurayo They wear expensive ngaphandle clothes. banjengamathuna acakiweyo ngaphandle They are like kanti ngaphakathi cemeteries. kugcwele amathambo But inside it's bones. abafuna abantu ukugeza People don't inhliziyo want to cleanse their hearts. nasemasontweni bakhona ngishabefundisi leyo nto ngiyayazi abasaboshiwe namanje phekwe sono balala nabafazi babantu bayajola emasontweni benza yonke inonsense bakhuthuza abantu benza yonke into kugcwele ubufebe nasemasontweni Ho tletse bofebe ko dikerekeng. njoba nakweminye imizi kugcwele ubufebe kunomakoti abafebayo bawulala ngaphandle Bakoti ba bafebe ba robalang ko ntle. bacabanga ukuthi amathonga awaboni lalela Ba re badimo ba ba bone. akukho kufihlakele phambi kaJehova Ha ona ho sa o fihlahetse mpela modimo. noma ungaganga uhambe uyokhumula ulale ngaphandle kodwa amathonga lapho uganele khona ayakubona Ba o bona. unecala Ona le molato. unecala Ona le molato. fihlo Secrets. Secrets. abantu baze bafe nemfihlo Secrets. baze bayoboshwa igodini zosiza abafuna ukuvuma abantu enhlizweni Batho ba tsamaya ba abafuna abantu ukuhlambuluka Aba batho ukuthi ukuhlambuluka. mina ngona hore nna ka etsa diphoso. abalalani laba ukuthi sisemsamo la wasezulwini We are at the kumele altar. sihlambuluke la ngoba kunezinto kumele esingeke sihlambuluke lapho esishadele khona Korka. asihlambuluke phambi kaJehova A re hlapolohe pela modimo. wonke umuntu akahlambuluke Motho o mong le mong a hlapolohe. usadibene nenyama O santsane o kopane le nako. umphefumulo wakho Moya wa- ngoba kusisikhathi ho tlotla nako. lapho ungeke usabuye O emuva ka se tlosa boela. abaningi bayafisa ukubuya Ba bang ba batla ho bua. lutho Ha ba kgone. never Ha ba ka se kgone. akusakhonakala ukuthi Awusakhona. ahambe aye emathuneni ayombatha inyama A ka se tlhola sa kgona ho apara nama ya hae. baningi abafisa ukubuya Ba bangata ba batla ho bua. babuyele emuva Ba buele morao. bambatha imizimba baphindele emzini Ba kgutlele mebileng ya baphindele bona. lapha abaganga khona Ba buele Kodwa morao ko akusabuyeleki. Ha o sa buelega. sesikhalela labo nkosi abendlulele emhlabeni sekukhona abangayenzanga intando yakho bona bayakhala maye bayalila oh bayalila befuna ungabasiza sesikhalela labo nkosi abendlulile emhlabeni sekukhona abangayenzanga intando yakho bona bayakhala maye bayalila oh bayalila befuna ungabasiza siyezwa amaphimbo abo
belilela basemhlabeni bethi maye thina silasikhona bona bayakhala maye bayalila oh bayalila befuna ungabasiza siyeswa amaphimbo abo belilela basemhlabeni bethi maye thina silasikhona bona bayakhala maye bayalila oh bayalila befuna ungabanceda ngalungisa isicebi uthi lona owesifazane mayikhuluma lapha ePitretifu uthi babi izinto zami zimnyama kanti ngoba zimnyama zimfihlo zobumnyama enifa nazo ke dipato tse dintsho tse le tsamaya le tsona angisazi ngithi mina mntanami uphuma wakho uthi ukhona uyaphila akakutshela isibongo sakho uyasifihla usifihla ngoba efihla isibongo uvala izinto zalengane ukwethi dintho tsa hae tsa ngwana ngicela unyakaziso seduze kwakho shake the person next to you